Vandag. Mfowethu yabona igame namhlanje abafana bambadlaleli bayimisela ngempela. Bayimisela kabuhlungu kabi. Ngoba into engizoyenza kokuqala abantu bebathemba ukuthini wonke amafans wethu athemba ukuthi hayi sihamba siyonikisana 1-3 points. Kodwa into engifike ngayibona la ngaphakathi ukuthi hayi Chiefs ayifuni yonke. Amafans angakhuluma into yabo kodwa ama players oyenza umsebenzi wabo ugcinile. Uyayizwa lento mfowethu. Kahle wena you didn't believe ukuthi this whole thing of donating points nama player we're gonna donate points. For me Bafo, to be honest with you, I was believing of donating these 3 points. Oh, now we want to donate. But, yes, but when I arrived here and see the boys, how do they play? What I? But I never. Nyami. We're not donating. Nyami. Yeah, we're not donating. Yes, Bafo. Ukuze ngibona ukuthi donate namhlanje. Ngibone ngestyle esibekadlala ngakho. It was pound to pound namhlanje. Especially first half. First half umuntu mangabamba ibhola besifike enyaweni. Besikona ukufika enyaweni. And into enzoyisho manje Bafo yokugcina. Very aggressive game. Bafo be aggressive kabuhlungu kabi. And amagama wami ngizowasho namanje. Pakania. Thathani lead bafethu nayi chance. Oh, yabakaya manje. Pakania thathani. Yabakaya manje. Nayi chance. Uma bangasayithathi manje. Angase kuzothini manje. Ngoba manje mfethu iBhakania seliphambili ngama goals. Yeah. I think it's about 6 goals. Yes. Saying a game in hand. Yeah. Yafika yawina la, you number 1 iBhakania. Yeah. Ingabi seyiphezulu.